Hello baba World Cup njani lapha eGoli? Hayi siyaphila maka World Cup akufani. Ayikuhleke maniphila. Bengisacela abantu sisendele imali yokudla. Hawu. Ukudla okungaka kwestokfele kade nikuhlukanisa nje kuze ko December nje sectioniphi. Hawu usungakhuluma ngokudla kwangoDecember. Uyeza ukuthi uJanuary ushaya sekuphelile nje ukudla bekukhona ngoDecember. Hayi bongeke maka World Cup uJanuary vele manje phekani ikabishi. Yonke imizi idla ikabishi baku January phekani ikabishi. Ungabona ifridge msalikho kwanelo kabishi. Ngeke lihlale lingapheli ikabishi lento naniyenza ngoDecember ni business o 7 colors ni business o Joan 14 obani zonke ichoko lezi ukube nanenza noma u2 colors okungcono ngabe lisekhona ikabishi bukani ke manje. Manje kwakufanele ngenze njani ke mina ke singawadli thina amasaladi singabadli thina o 7 colors kube kuChristmas kube kuDecember kwakukumosha kwakona lokho buka ke manje akusekho ngisho ikabishi imbala. Hawu phela ngiyacela baba World Cup uyazi ukuthi uJanuary nje inyanga enganamali. Cha maka World Cup usho kahle impela mawuthi inyanga engenamali uJanuary. Yabona nje njengoba kuJanuary lapha eKZN nala eGoli sisebenzisa ikhalenda elilodwa sikho kuMarch sisakona nathi uJanuary. Kusho ukuthi nala eGoli imali ayibona. Ngiyacela bantu ingane ilambile yabona nje manje ngilongikhalelwa World Cup lana balambile angikwazi ngisho ukubathuma komakhelwane ukuthi bayocela khona ukudla ngoba sikwi lockdown. Kungcono nokuthi ke kuthiwa kusavumelekile ukuthi singcwabisane ngoba ngabe ngihambela nabo mekunemingcwabo sifike siphake emingcwabeni. Uyazi ukuthi kusavumelekile ukuthi sihambelane imingcwabo bese singakuhluphi ngokudla bese ihambela thina siye la kushone khona sifike siyidressele nezingane zami siphake sidle. Manje sizokuthatha phi ukudla ngempela sizokuthatha phi ukudla uma ungayifaki imali. Cha angithi ke manje ila kukahle khona impela nje ngoba angithi emngcwabeni sekuthiwa kungena abantu abawu50 kusho ukuthi ama plate aphungukile ukudla kuzosala kube kuningi seningadla nize nishaye ngisho amawele. Into ekumele uyenze nje wena ukuthi nivuke kakhulu manje emngcwabeni nifike kahle lo 50 lo uthi uhlangana vele senifikile ungafiki abantu sebe u50 vele nize nixoshwe emngcwabo wena nje vuka kakhulu manje manje emngcwabeni nazi ukuthi nifika ngesikhathi abantu bengakabi u50. Ngiyacela abantu uma ufake nje noma singathola ke nje isaka lekabishi. Yazi ukuthini maka World Cup ake nibuyele emadumbeni ake nidla amadumbe ake nikhohlwe inyama eningi isisu senu siqumbe. Kodwa Nkosi yami angisazi ke manje ukuthi fanele ngikuncenge ngithini ngiyabona ke nje manje nguzukwazi ukuthi ibhlungu lento yenza kumina ibuhlungu ngaphakathi lento yenza kumina kodwa izingane zakho lezi akuzona izingane zami ngedwa kodwa usunqaba ukuthi nika imali ukwazi ukuthi uJanuary unjani. Ayi yabona nje maka World Cup ezinye ingane inobaba nga2 nga3 nga4 nga5 ayi nani wena ibe loyal kakhulu maka World Cup mhlawumbe umuntu kabe usavela na ko TV nje ko tatakho ayi madoda. Yabona nje ibhlungu lento engenze obaba World Cup. Naseyitolo ke futhi akusangene kalula umuntu akwazi ngisho uko shoplift ezangibulala ilockdown. Mina bengikwazi mina ukuyimincela ngiyimincela u10 kg wempuphu ngiyimincela ibraai pack ifrizili njalo. Hey yabona nje nalemgomo nembandela eyafika nelockdown iyona esilambisayo.